engakusho nje ngami ikona lokho ukushilo ukuthi ngisindisiwe nguthisha Sunday school ngithanda ukuqoqa ingane emphakathini through elite achievers ngifundisa ukumodela nokudansa okuyikona engikwazi ukwenza nje kakhulu hilokho nje engakusho ngami mfethu so like modeleni ngane yakwethu uqaleni nje silaso uthi manje hayi ake ngingenele kulomkhakha wokumodela siyazi ukuthi abanye bayacula mfethu abanye bayadansa ngapha nangapha but wena wakhetha ke lokho okulinke nokudansa nokumodela ukumodela ngaqala ngo2014 ngangifunda eUKZN ngangingenela umstay UKZN okuyiphethe nje inkulu ngangawina but angitholanga support so uma ngayitholanga support kwangigqugquzela lokho ukuthi you know what, let me do this, I can do this. So ngabuyela ngonyaka olandelayo ngawina kusukela lapho nje ngaqhubeka ngawina u2016 ko Richards Bay ngawina Mr Zululand ngangiphethe nje ngalezo zitsongo. So mangibuya ngo2017 because ngabuya ngo2016 from Maritzburg singizohlala la eMlazi ngaqala ngaqoqa ingane ngathi okay lento le because mina isupport angiyitholanga yokumodela why not ukuthi ngifundise abanye abantu bona ngibanike le support mina ngayitholanga ngaqala ke ingane ngayiqoqa sayifundisa ukumodela sahamba sicela ama donation zahamba zakumhlanga zawina komisa imhlanga so njengamanje nje sisikole esikhulu as elite achievers and siyahlonishwa you know so ngiqale nje ngo2014 ngoOctober this year ngizobe ngiqeda u10 years ku industry. Ngane kwethu ngifuna ukuthi ke siyifaka ngoba nje i-elite achievers siza ukuthi ke noma singathengisi yona kodwa ke ngifisa ukuthi ke mhlawumbe sixoxe ngayo because uthe ithinta kakhulu izingane ezincane mfethu and ukwenza umsebenzi omuhle okuyiqoqa yona iqale nini ukuthi uyibuilde ngoba bosowuvele mfethu unalento ukuthi ngike ngazama ukungenela but ngakwazi ukuthi ngifeyile mhlawumbe ngarejectwa ngangawina as ngi-expectile ngase ngithi hayi ngithathe lo mkhakha. I-elite achievers ngaqala ngo2017 utraining ngane bawina emhlanga 2018 each and every competition ayikho ingane etrainwe yimina la ngabuya khona number 3 noma number 2 in the industry nje we taken over iDurban instead so number 1 masiqhamuka nje kutatazela then ngo2019 sahamba sayiregister elite achievers kwi-committee khona mina uvuyo usipha unka unolwazi enthobeka so but I'm the chairperson of it. So after that bayithanda abantu kwaba iCovid. After iCovid yakhula kakhulu kwasuka abantu ko Potchefstroom ko Maritzburg benyakaziswa elite achievers njengamanje sinama branch awu2 isisemlazi iphinde futhi ibe setown so sambile sako Goli sameli KZN nje kwi-modeling nje siyaziwa ukuthi hayi masike safika nje ngiyezwakala mfethu ngifisa ukuthi ke sibuye size la kule manje enkulukazi ethinta wena manje ngana kwethu ngizwile mfethu ukuthi ke ngathi we finalist manje so ngana kwethu uma ukuthi nje awumthi umlaleli ukuthi uhambo lona lolu lika Mr Heritage libe nzima kangana njoba sokhona manje sokhona njengamanje ku Mr Heritage International South Africa imini wangenela kancane futhi mangingenela ama entries ayisezovalwa ngendlela yokuthi kwathi kukhishwa ama semi finalists mina ngangingekho kona but after sesenzile ama activities sekhisha top 12 ngangena ku top 12 ngadlula ku top 12 so I had to push harder ngoba mina bengikade iqaleni ngingekho bekufana ukuthi ngiyakhava so if sengiku top 12 okwa announce ngomhla ka17 so I had less than 2 weeks to prepare for the finals njengoba eqala this Friday so makuthiwa ngiku top 12 nami ngishocked ukuthi hayibo ngempela I made it ku top 12 you know so njengoba sengiku top 12 ngaqala ngakhankasa for ama votes ko Facebook and Instagram ngendlela yokuthi ke I was even mhlambe ngo number 6 kanje kodwa njengamanje njengoba sikhuluma emino lidayo kwi-board platforms ama vote so kungiphoqile futhi kwangigqugquzela ukuthi njengoba kade ngingenele ngemuva ukuthi ngisebenze kanzima so njengamanje nje even nama outfits yonke into si right nje sekulindeke ukuthi ngihambe nje kusasa mfethu so njengoba nihamba kusasa mfethu uhamba nibangaki la KZN la eMlazi nibangaphi nje usuka nje uyahamba
Emlazi ngingedwa but esimele iKZN sibabili imina noXolane. Yebo sibawu2 nje then abanye ke basuka koGoli bese kuba yiyo Eastern Cape no Limpopo o Cape Town but bese siphelele sibawu12 kodwa la emlazi mina kuphela. Yo imela umlazi mfethu uyomela umlazi singathi nje mfethu uyowumela umlazi and uyolumela iTheku ngani yakwethu mhlawumbe mfethu ngibonile ukuthi ke ngabe lapha ke ku Facebook ngibone ukuthi ke kade kune video yakho la abantu bebekufanele bavotele khona ukuthi ba like mhlawumbe kusaqhubeka yini noma ubekusuku lokugcina njengoba namhlanje kusaqhutsheka kusavotwa ivideo ngishithele khona la emlazi How Long Park kusavotwa bangena nje abantu ku Mr Heritage International South Africa ukuthi igap sengivule kakhulu so amavoti nje ngisho ngithi abantu abaningi sebe give upile ngawo abavane ngcono ke mfana babone luwenze lento eyenziwa iMamelodi Sundowns uzukane ishaya ipower line yawushaya ngo-24-0 uvane nawe nje ubaqumbe phansi ngoba sebegive upile bathi bethi malutho uvane ubaqumbe phansi ngani yakwethu no mfethu kuyintokozo enhle kakhulu ngani yakwethu mhlambe ke kuthi nje wena mhlambe ongakudlulisa komunye osemncane mfethu osafisa ukuthi abe kuona lo mkhakha wokumodela naye mfethu angene ahambe nje inyathelweni zakho nje ba wena sohambile wafinyelela la ufinyelela khona. Engakusho ukuthi ke angeke uhlezi uwina futhi not everything is gonna go according ngalendlela leyo nisukufisa ngayo you know kubalekile ukuthi ke si train uku-adjusta kwi-situation nokwamukela isimo ngaleso sikhathi if ukuthi udinga i-training noma awuphumeleli ngaleso sikhathi isikhathi sakho siyaza just be patient usebenze kwi-craft yakho uzothi musu right usuyaqhubeka njengami njengoba ngimodela sengiya kwi-national khona ama-pageant amancane awumisa imlazi uqale khona la egcekeni uwine komisa imlazi ukhuphuke komisa Durban uye komisa KZN then usuyogcina komisa South Africa but ungavele uyongenela ama-pageant amakhulu ungaqalanga phansi yonke indlela iqala phansi mfethu ke mhlambe ke uma ukuthi uyawina lapha la uyakhona njengamanje uye Gauteng angithi Eastern Cape njoba uya lapha eEastern Cape ngane yakwethu uyomela iTheku uyomela umlazi if ukuthi niyawina lapha usuke niyanga ngephi ozowina uzoya phesheya eseyomela iSouth Africa against amanye amazwe. Wow yo mafethu awuyinto enhle kangathina ke esetifiso ezintokozo FM esetifiso ukuthi mfethu kube uwe oyowina lapha ngathi nje amazwe ethu athi nje wena mfethu uyosimela lapha eEastern Cape and wena uzoya overseas uyosimela fit mfethu mhlambe ke abafisa ukukulandela kwizinkundla zokuxhumana bakuthola kanjani abafisa nje ukuthi babone nanokuthi ngoba I'm sure futhi uyoposta ukuthi ke kuhamba kanjani ngokwe event ezobe ninayo le eEastern Cape ku Facebook ngoluthando Mbanjwa ku Instagram uluthando_Mbanjwa bese ufaka u1 na TikTok luthando Mbanjwa 1 mfethu siyabonga kakhulu mkani yakwethu ukuthi ke sibe nesikhathi sakho noma ube nathi la kwintokozo FM sikufisela ke okuhle kodwa kuhambo lakho ozolihamba mkani yakwethu yebo nami ngiyabonga mfethu yabona ke sikumnandi kakhulu emsakazweni wakho intokozo 101.2 FM sithemba ukuthi uzwele insizwa ke yakambanjwa uluthando ukuthi uyomela umlazi uyahamba uyomela umlazi simfisela ke thina okuhle kodwa ohambeni lakhe mina ngithi I feel this win it's coming I feel it's coming. Mfakazela uMichael Jackson. Might get I feel it's coming.